Webabhemu, angothi mangisho into bafowethu ngisho ngithi sengine-show yayo. Into mina mangithi ngisuke ngine-show yayo, Ngathi manginitshela ngithi ijezi le-Chiefs leli, nganitshela ngathi away i-home. Nathi nina hhayi ayikho leyo nto. I-Chiefs yathi izoliveza nge-Toyota Cup ijezi, yathi izoliveza masidlane Asante Kokote. Ngathi mina bafana yili ijezi le-Chiefs leli, musani ukuphika. Thina sesilibone ngisho ey'tolo, sesazi ngisho i-prize yalo bafana bakithi. Nayi i-prize yalo 1.3 omabili away and home. Ne-Chiefs siqinisekisile yona ephejini lawo ngqo ukuthi yili ijezi le-Chiefs leli. Bapho omaphikane, ziphi iy'pikapikane lezi zithi hhayi thina solinda i-Chiefs thina ngoba kulona ijezi le-Chiefs leli, hhayi into enjena niyayikhandela. Siyikhandelaphi madoda? Yini manje le? Hhayi silincome bafethu ijezi lomakhelwane njengoba ngangishilo ngathi lihle bafowethu. Lokhuya kwabhanana kwakuyinto nje yokuyidlalela bafethu, siyidlalela leli jezi lihle nani niyalibona. And ngasho kwabanye kuma-comment bethi libi, ngathi mina niyobona sebeligqokile ukuthi leli jezi lihle. Nali nje yalibona nawe ukuthi ingcenga lena ukhapha ushayile la bafana bakithi. Siyabonga, sibonga.